Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la eIthonga ngomhla ka-17 September. Hayi-ke guys, uZama umane nje wahluleka ukuzibamba ugel mebona ukuthi cha sengathi indoda iyamziba. Wamane nje wafika qathatha kubo kwaBanele. Ube nje ukumbuza uBanele ukuthi kuqhubekani phakathi kwabo bobabili. Wamane nje wathi uBanele, "Eyi cha Zama, angeke sikwazi ukuqhubeka siyenze lento." Wathi ngobani? Wathi hhayi, phela manje uSanele useluleme kanti uthi uyabuya manje. Wathi phela wena ubuyele mina, kunesizathu sokuthi ubuyile la? Wathi yebo, sikhona impela isizathu sokuthi ngibuye la. Leso sizathu uSanele, uyena owenza ukuthi ngize la. Manje njengoba esefuna ukubuya kumele ngimnikeze umzimba wakhe. Wathi cha Banele. Wathi ayikho fair yonke lento le. Wathi cha, i-fair. Yingakho-ke kuzomele nawe uqhele manje eduze kwami. Ngicela uphume nala endlini bengaze befikele ekhaya bakubone ngoba kuzosusa umsindo. Yo guys, uZama kumane kwangathi yeyi izulu liyavuleka lifuna ukumgwinya same time amane amlandele nawo uBanele ngoba phela vele manje into ayenzayo uBanele ufika amnunusele ngothando ebese emva kwalapha amthembisa izulu nomhlaba abese emva kwalapha yabaleka ubhuti. So manje noZama usekhathele guys, kufika ajabule umzuzwana emva kwalapho injabulo imane nje iphele kuhle kwamazolo ebona ilanga. Guys, uhambile-ke uZama waya kubaba wakhe uNtanzi. Theme efika khona wathi nje, baba bengicela wenze isiqiniseko sokuthi uSanele uyamsusa emabhizinisini nale khaya. Wathi hayibo, thini manje? Angikuzwa ngempela manje Zama. Wathi ngiyangizwa, ngithe asamdingi manje uSanele le khaya ukuthi azosebenza le khaya. Wathi kanjani manje? Ngoba wena zolo lokhu wena uthe mina noSanele singakwazi ukuthi sidlele esithebeni esisodwa, manje kushintsheni. Wathi mina ngiyamuzwa ngaphakathi ukuthi nje engathi khona into engahambi kahle ngaye lo Sanele lo, kumele simkhiphe. Wathi hayibo, uyazi kodwa ukuthi lo Sanele okhuluma ngaye akayena nje umuntu kazane kuleli bhizinisi leli forum. Lo muntu lo usekretari wonke, ngingamxosha kanjani usekretari? Wathi baba enza iplan, okay? Hayi, wamane wangena uphinda. Kusanjalo wacika kakhulu uZama wahamba. Wamane-ke wazama-ke ukuthi amtshele-ke uphinda uNtanzi ukuthi lalela la, yabona nje wena uyafihlelwa la. Lento nje ingaphezu kwebhizinisi, ayisilona nje ibhizinisi le. Lento le ayisiyona ngebhizinisi. Kunento eyenzakalayo la wena ongayibona. Wathi musuloku uba imbuzi egudla iguma, khuluma inkulumo straight, kwenzakalani vele kuzama noSanele? Wathi hey cha nje ukuthi mnumzane kukhona kona okushaya amanzi esesaba ukusho ukuthi labantu laba bayathandana. Eyi, wamane nje wathi uNtanzi, ngoba-ke ayikho lento oyishoyo, awukwazi ukungichazela kahle, ngcono uphume. Waphuma kuphinda naye phela ezama ukuthi ayivikele angayidonsela amanzi ngomsele ngoba phela usezosebenza naye lo Sanele Mbumbulu laphaya e-construction Magwaza. Hey-ke guys, uhambile-ke uBanele uyotshela phela bonke abantu balapha eMagwaza construction ukuthi hhayi umsebenzi impela usuzoqala-ke manje, futhi-ke kuzofika inqwaba yamathenda-ke abazokwazi ukuthi bawajabulele. Kuzongena imali eningi laphaya enkampanini engaphezu kwemali abeke bayibona before. Kanti-ke bathe besajabula benjalo nje waphinda waba-introducer kuyena phela uPhinda. Washo ukuthi-ke usezosebenza khona laphaya eMagwaza construction. Abajabulanga mebebona uPhinda ngoba bayamazi ukuthi uyimpelesi enkulu kaNtanzi. Kodwa-ke ngoba phela vele uNtanzi besekhulumile ukuthi hhayi kumele abe khona noPhinda abe yiso lakhe laphaya. Hhayi-ke guys, akekho besenganqaba-ke after that. Yo, okumane kwaba wesi-ke kunako konke-ke sekwenzeka konke lokho guys ukuthi uPhinda bekade ebukeka enganeme neze ukuba kuleya ndawo. Bengathi nje usehlane, indawo nje angayijwayele eqhelekile. Uthe esehlele ofisini lakhe kuBanele wavakasha-ke guys uPhinda wambiza ngomnumzane, uboss. Wambuza-ke kuBanele ukuthi ilona gama usuzongibiza ngaloni lelo? Wathi vele uyiyona iboss yami, angithi so uyiboss. Wathi lalela lana-ke ndoda, kuzomele mina nawe mesosebenzisana siqale kahle ngonyawo oluhle. Waletha isandla-ke uBanele ukuthi baxhawulane, kodwa-ke uPhinda uthe mexhawula wathi yazi kodwa wena uyangidida mani, uyazi ube ungifanele nomfweni kakhulu kulezi iy'nsuku, indlela ngisho owenza ngayo izinto ngathi uBanele ngishuni. Wamane wathi nje uBanele hhayi phela angithi nje sasingamawele nalowo muntu, okusho kona ukuthi kahle kahle vele kumele kube izinto zethu zifane. Wathi eyi nami ngiyafisa ukuthi ngangiyiwele, yazi
phela umfweni kwangathi uyahlanya ngekhanda. Yazi nawe ubuye ngathi uyahlanya kancane manje. Hehehe, esho eyihlekisa sansinini. Kubonakala nje ukuthi ubhuti uyabhinqa ngoba phela umbonile uBanele enoZama bewotawotana. Manje uzama ukumgcwalisela ukuthi yayibona le ngqondo le aphezu kwayo uBanele. Kodwa uBanele-ke guys akam-entertain-anga ngoba uyazi vele manje ukuthi yonke into ayenzayo ulungiselela uSanele ukuthi mebuye uSanele afice yonke into esesimweni, asebenze kahle ngokuthula. Akasafuni edweshwe, akasafuni iy'nkinga manje, akasafuni ngisho ukusondelana noZama. Njengoba nje noPhinda elokhu ekhwelezela uZama kuzomele a-relax ngoba vele uBanele akasekho lapho. Yena uyazi ukuthi indlela yakhe ibhekephi manje. Ufuna nje ukushiyela umfowabo ikusasa eliqhakazile nje qha. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Ekhaya koMagwaza, uBanele uke wasusana kanzima kabi noNjinji, bacishe babambana ngey'hluthi inkosi impela. UNjinji-ke shuthi into ayenzile, uhambile-ke ngayizolo wayocaba isiphambano lesi kade sibekwe uDladla laphaya esangweni lakoMagwaza. Wasihlahlela ngembazo wasiqeda wasithi nya. Manje-ke uDladla utshela umndeni wakhe ukuthi njengoba nje esixolile emoyeni uzohamba uyosilanda isiphambano ukuze kube khona ukuthula phakathi koDladla noMagwaza ngokuphelele. Bekumsebenzi wakhe kuBanele ukuthi amehlise umoya uDladla. Kodwa-ke emva kokuthi uNjinji atshele umndeni wonke ukuthi isiphambano lesi sisegcekeni usesihlahlele ngembazo wasiqeda. Yo guys, umane wathukuthela uBanele wathi, kodwa baba omncane ukwenzelani lokho? Uyazi ungibisele emumva, sengikhulumile nobaba uDladla besisezizwana. Mayefika lapha isiphambano sendodana yakhe sicabiwe, uyabona ukuthi sizoba nomsindo futhi lekhaya. Hamba manje uyosilungisa. Eyi, wathukuthela kuNjinji wathi, yona mfana ukhuluma nobani kanjalo? Unyusela mina umoya. Hey wena mfana. Hey, kwasho kona ukuthi phela uBanele akafani noSanele, akekho soft njenge-marshmallow. Wamtshela wathi ngikhuluma nawe. Yini vele lento oyenzayo? Ngithi manje hamba uyosilungisa lesi siphambano. Guys, uhambile kuNjinji uyosilungisa isiphambano, kodwa wamshiya nelizwe elilodwa uBanele wathi ngiyazazi imfihlo zakho wena. Ezama ukumsabisa phela ngoba u-Ayanda benoNokwanda bazi ukuthi lo phambi kwabo uBanele kwazi uMakhumalo kuphela. But anyway guys, uNjinji-ke uthe sasilungisa isiphambano wabefika uDladla wabona umonakalo akawenzile wathukuthela. Waqala phansi-ke manje oba nolaka kade sewehlisile umoya, wahamba waya emzini wakhe wolanda isibhamu efuna ukumhlakaza ubuchopho uNjinji. Semefika nje uNjinji sasikhanda isiphambano, umndeni wakhe nawo lokhu umkhuza ukuthi vele besihlahlelelani, wamane wathatha isibhamu wasibeka la esiphongweni sikaNjinji. uNjinji-ke uthe ehlisa isibhamu wathi, ngeke seningijwayela kabi kakhulu nina. Isiphambano sendodana yami yahamba la, yafela la kuleli gceke lalikhaya. Manje ngithi ngiyayihlonipha nginike isiphambano, wena uyahlahlela nawe uzoyilandela-ke manje. Guys, kwashuba kanjalo-ke. Asithembe ukuthi-ke ngeke aze agcine eyiphulile i-trigger loya baba ngoba vele nje uma nxabanxaba emphefumulweni engenza noma yini kule condition akuyona. But let's just hope khona umuntu ozofika amvimbe kungaze konakale guys, kuphinde kufe omunye umuntu womndeni laphaya phakathi koMagwaza benoDladla. Aphela lapho-ke guys amazwi bela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Basela Mazibela eIthonga ngomhla ka 17 September.